Ngokusho kwabosizo lokuqala bakwa-ALS, le ndawo okwenzeke kuyo le ngozi kujwayele ukuthi kwenzeke kuyo izingozi zamaloli, kanti kubikwa ukuthi le khumbi iphunyelwe isondo nokube yiyo imbangela yengozi. It is common for truck accidents, that can't stop on the bends coming down, or brakes failure or something of a sort. So, if the taxi's tire came off, one needs to ask, and obviously the necessary departments will investigate, why did it come off? How was the maintenance on the vehicle? Ngokusho komnyango wezokuthutha esifundazweni, le khumbi ibingafanele ukuba semgwaqeni njengoba izincwadi zayo zemvume bese ziphelelwe isikhathi. Emva kokuthi bephenyile imbiko abanayo njengamanje ukuthi itekisi leli alinayo ilicense njengoba idisk iveza ukuthi ilicense isiphelelwe isikhathi kulenyanga edlule okusho ukuthi bekufanele ukuthi ingabe ayikho emgwaqeni. Umnyango uthi umnikazi wale khumbi uzothathelwa izinyathelo. Ukubopha udriver wetekisi akusizi labo abasuke bona ama-owners alezi imoto basuke bazi ukuthi ayikho esimeni sokuthi ngabe ithutha iy'ngane zabo aziyigibeli lezi imoto, ingakho nje ungqongqoshe ethi fanele kuboshwe umnikazi wayo le tekisi. Le ngozi yenzeka nje sekuphele inyanga kwenzeka ingozi eyadlula nabafundi abayisihlanu eMbali eMgungundlovu ngesikhathi itekisi ingena eNkulisa.